Sanibonani emakhaya, ngingu-Andile kanti nanka amazwibele endaba esikuphathele zona kusihlwa. Angazi ngiqala ngaphi. Sanibonani babukeli, igama lami ngusiphokazi Mchunu. Ngibhalise ukhumbulekhaya, ngizofuna umntanami, ingane yami osebembiza ngo-Mr. Bean, lasebembiza ngo-Mr. Bean, lasebembiza ngo-Mr. Bean. Ingane yami sebayihlanyisa la. Ingane yami bayihlanyisa laphana bayithatha ngodlame ngesikhathi ku-1990 mangikhumbula lapho ko-90s. Uyazi mangibuka lezicathulo ngimkhumbule bakithi uBean bambiza ngoBean lena bamhlanyisa. Ngithi mase ngimbuka lapha ku-TV ngithi kodwa kusiyami ingane yami. Ngithi ingane yami bakithi ingane yami. Cha nje mina le dama belunje lena angiyithandi. Umthe Bean ingane yami yokuqala iyona nje eyayimpofu. Kwangathi umlungu impela. Abelungu bafika ke bamthatha bathi akusiyona ingane yami lena. uBean ubeyingane right elungile, ubelungile le ngane. Ngaze wayewuthanda ubhontshisi. Ubhontshisi wayewuthanda. Ngize ngimbize ubhontshisi igama lakhe ithi ubhontshisi. Hawu kodwa ubhontshisi musukugama ubhontshisi, ngimthandani ubhontshisi. Base ke befika bemshintsha lapha igama bambiza uBean phela bathi ngesilungu uBean ubhontshisi ngoba bengakwazi ukubiza. Ngimbuke lapha ku-TV uyasikhumbula bakithi, uyayisibingelele na ku-TV. uBean ngamkhumbula ingane yami. Ngikhumbula phela uBean. Nithi nje mina akabuye ekhaya ngoba ngeke ngazama ukufona, ngiyazama ukuba ngithele ngibhalele ukhumbulekhaya. Nithi abuye ekhaya bakithi siyamkhumbula Mr. Bean. Yazi laphana angithi ngizele uJesu kumpofu ukhephu Nkosi yami ingane yami imhlophe, ngithi ngizele uJesu. Ufika belungu bamthatha. Yazi le ngane ngangiyithanda Nkosi yami. Ngimbiza ngobhontshisi, ngithi ubhontshisi. Wayewuthanda ubhontshisi bakithi, ubhontshisi nojeqe. Nkosi yami ingane yami. Ngithi mina akabuye ekhaya Nkosi yami. Yazi izinto zesizulu ngendlela wayeyithanda ngayo ungaphiwa ukuthi wayewumlungu, ngizemlungu uJesu. Ngithi noma ke engabuye ekhaya ke asinendaba nemali yakhe, imali yakhe asiyifuni. Noma abuye ekhaya nje somenzela umcimbi bakithi. Simenzele umcimbi ahlale noma ke inyanga abuyele ke lapha ke ezweni la ngoba bamenza isicelo lapha bayamhlanyisa ko TV. Nkosi yami ingane yami Mr. Bean ngicela ubuye ekhaya. Ngicela baba noma mhlawumbe usizo bengisize ingane yami ngiyayikhumbula Mr. Bean. Ubethi noma ko TV lapha mayivele athi isandla akhombisa ukuthi uyasikhumbula. Ngimbekele nanezicathulo zakhe ngakade ngamthengela zona kudala. Wayegqoke izulu lezi bakithi.